NgokukaMarku 6, khona wamuka lapho, waya ezweni lakubo, abafundi bakhe bamlandela. Sekufikile iSabatha, waqala ukufundisa esinagogeni. Abaningi abamuzwayo bamangala bathi, "Lo ukuthathaphi lokhu na? Ukuhlakanipha kuni akunikiwe lona na? Nemisebenzi yamandla enje yenziwe ngezandla zakhe na? Lo akusiye umbazi, indodana kaMariya, nomfowabo kaJakobe, noJose, noJuda, noSimoni na? Nawodadewabo abakho yini lapha kithi na?" Base bekhubeka ngaye. Wayesethi kubo uJesu, "Umprofethi kadelelwa ngaphandle kwasezweni lakubo, nasezihlotsheni zakhe, nasendlini yakwabo." Wayengenakwenza lapho nowodwa umsebenzi wamandla ngaphandle kokuthi wabeka izandla phezu kwabagulayo abayingcosana, wabaphulukisa. Wamangala ngokungakholwa kwabo, wahamba imizi ngemizi efundisa. Ukuthunywa kwabapostoli. Wayesebabiza abayi12, waqala ukubathuma ngababili. Wabanika amandla phezu kwawomoya abangcolileyo. Wabayala ukuba bangaphathi lutho lwendlela, kepha udondolo lodwa. Bangaphathi nasinkwa, nasikhwama, nathusi emixhakeni, kepha bafake izicathulo, bengembathi kodwa amabhantshi 2. Wathi kubo, "Nakuphi lapho ningena khona endlini, hlalani kuyo, nize nemuke khona. Nayiphi indawo engayikunamukela, nalapho bengayikunizwa khona, anothi nimuka kuyo, nivuthulule uthuli olungaphansi kwezinyawo zenu, kube ngubufakazi kubo." Base behamba beshumayela ukuba abantu baphenduke. Bakhipha amadimoni amaningi, bagcoba abagulayo abaningi ngamafutha, babaphulukisa. Ukubulawa kukaJohane uMbhapathizi. Yayisukuzwa inkosi uHerodi ngokuba lalidumile igama lakhe. Kwathiwa uJohane uMbhapathizi uvukile kwabafileyo, kungalokho lawamandla asebenza kuye. Kodwa abanye bathi ngu-Eliya, abanye bathi ngumprofethi, njengomunye wabaprofethi. Kepha uHerodi ekuzwile wathi, "uJohane engamnquma ikhanda, nguye ovukile." Ngokuba yena uHerodi wayethumele wahamba uJohane, wambopha entolongweni ngenxa kaHerodiya umkaFilipu, umfowabo, ngokuba wayeganwe nguye. Ngokuba uJohane wayethe kuHerodi, "Awuvunyelwe ukuthatha umkamfowenu." Njalo uHerodiya wambambela amagqubu, wafuna ukumbulala, kepha wabanga namandla, ngokuba uHerode wayemesaba uJohane emazi ukuthi uyindoda elungileyo engcwele, wamlonda. Nalapho emuzwa, wayesambatheka kaningi, nokho kwabamnandi kuye ukumuzwa. Kwathi sekufikile usuku oluhle lapho uHerodi ngosuku lokuzalwa kwakhe ezenzela idili izikhulu zakhe nezinduna zempi nabamnumzane baseGalile, kwangena indodakazi kaHerodiya uqobo, yasina, yajabulisa uHerodi nababehlezi naye. Inkosi yayisithi entombazaneni, "Cela kimi noma yini okuthandayo, ngizakukunika." Wafunga kuyo wathi, "Noma yini ongakucela kimi, ngizakukunika, nakuba kungaze kube yingxenye yombuso wami."
yayisiphuma yathi kunina, "Ngizakucelani na?" Yena wathi, "Ikhanda likaJohane uMbhapathizi." Yakhawuleza yangena masinyane enkosini, yacela yathi, "Ngithanda ukuba ungiphe khona manje ngoqwembe ikhanda likaJohane uMbhapathizi." Inkosi yadabuka kakhulu, kepha ngenxa yesifungo nangenxa yababehlezi nayo enkundleni ayithandanga ukuyilandulela. Inkosi yayisithuma masinyane ibutho, waliyala ukuba lilethe ikhanda lakhe. Lahamba, lamnquma ikhanda entilongweni, laletha ikhanda lakhe ngoqwembe, layinika intombazane. Intombazane yamnika unina. Wathi ukuba abafundi bakhe bakuzwe lokho, beza bathatha isidumbu sakhe basibeka ethuneni. UJesu usuthisa amadoda ayizi-5,000. Abaphostoli babuthana kuJesu, bambikela ababekwenzile nababekufundisile. Wayesethi kubo, "Zanini nina nodwa endaweni eyi-5 niphumule ingcosana," ngokuba babebaningi abezayo nababehambayo, abaze bathola nasikhathi sokudla. Base bemuka ngomkhumbi, baya endaweni eyi-5 bebodwa. Abaningi sebebabona bemuka, baqonda, baze bagijimela khona ngezinyawo, bephuma kuyo yonke imizi, babandulela. Wathi ephuma, wabona isixuku esikhulu, waba nesihe ngabantu, ngokuba babenjengezimvu ezingenamelusi. Waqala ukubafundisa okuningi. Kwathi isikhathi sihambile, beza kuye abafundi bakhe, bathi, "Le ndawo iyi-5, isikhathi sesidlulile. Bamukise ukuba baye emaphandleni nasemizaneni ezungezileyo, bazithengele ukudla." Wayesephendula ethi kubo, "Bapheni nina ukudla." Bathi kuye, "Sihambe yini siyothenga izinkwa zawodenariyu abangama200 sibaphe badle na?" Wathi kubo, "Ninezinkwa ezingaki na? Hambani nibone." Sebazi bathi, "Ziyisi5 nezinhlanzi ezimbili." Wabayala ukuba bonke bahlale phansi etshanini obuluhlaza, izigaba nezigaba. Base behlala phansi amaviyo ngamaviyo, kwaba ngama100 nangama50. Wazithabatha izinkwa eziyisi5 nezinhlanzi ezimbili, wabheka ngasezulwini, wazibusisa, wazihlephula izinkwa, wazinika abafundi ukuba bazibeke phambi kwabo, nezinhlanzi ezimbili, wababela bonke ngazo. Badla bonke basutha, babutha imvuthuluka, iziqabetho eziyi12 ezigcwele, nayezinhlanzi. Ababedlile izinkwa babengamadoda ayizi-5,000. UJesu uhamba phezu kolwandle. Wayesecindezela masinyane abafundi bakhe ukuba bangene emkhonjeni, bamandulela ukuya phesheya eBhethsayida, yena aze amukise isixuku. Esebavalelisile wahamba waya entabeni ukuyokhuleka. Kwathi sekuhlwile, umkhumbi wawuphakathi nolwandle, yena
eyedwa emhlabathini. Wababona behlupheka ekugwedleni ngokuba umoya wawuphambene nabo. Weza kubo ngomlindo wesine wobusuku ehamba phezu kolwandle. Kwangathi uyadlula kubo. Sebembonile ehamba phezu kolwandle, bacabanga ukuthi yisithunzi, bakhala, ngokuba bonke bambona bethukile. Kepha washesha wakhuluma nabo, wathi kubo, "Yimani isibindi, yimina ningesabi." Wayesekhwela emkhunjini kubo, umoya wanqamuka. Bamangala kakhulu impela phakathi kwabo, ngokuba abaqondanga okwezinkwa, lokho inhliziyo yabo yayilukhuni. Sebewelile bafika ezweni laseGenesaretha, babopha ogwini. Ukuphuma kwabo emkhunjini yena wayaziwa masinyane. Bagijimela kulo lonke lelozwe. Baqala ukuletha abagulayo ngezinhlaka. Lapho bemuzwa ukuthi ukhona, wathi nomaphi lapho engena khona, emizaneni nasemizini nasemaphandleni. Babeka abagulayo ezigcawini, bamncenga ukuba bathinte noma umphetho wengubo yakhe kuphela. Bonke abamthinta basindiswa.